Mbukeli, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyelela khona lelo hlelo igama lami. Ngingazithembisa ngikwaNdlozi ngicela amaqala uvashele channel cof subscribe. Kanti uma ukuthi usubuka kwesibili ngikubingelele futhi ngamukela ohlelweni. Wembukele ezingena manje sekwenzeka ingozi embandakanya iloli elithwala upetrol kuN12 kanye neblock elihamba izimoto phezulu eCliff Drift la ADR off ramp esifundazweni saseGauteng. Kanti wembukela ayikacaci kahle imbangela yalengozi kanti namanje amaphoyisa asaphenya. Kubikwa ukuthi bonke abalimele balashelwe endaweni yesigameko ngaphambi kokuba baphuthunyiswe esibhedlela. Kanti abashayeli bezimoto bayacela ukuba abashayele ngokukhulu ukucophelela uma bedlula kule ndawo yesigameko. Mbukeli, bekuyizona ke lezi bengikuphathele zona kuleli hora. Ngizocela ubeke uvo lakho ku comment section mayelana nalolu daba. Ngizokubona kwenye video elandelayo. Usale kahle.